Hello sithando zami. Yeah, uqalile-ke unyaka bafowethu. Uqalile unyaka, siuqala kanje. Ngiphethe umncinci lana wakwaZulu. Mncinci awusitshale mntakwethu, ufike nini la ekhaya? Ngifike ngomsombuluko, ngiqale ngomsombuluko ngizothunga. Mawuthi ngomsombuluko usho ukuthi njengoba kulesithathu namhlanje. Yes, ngomsombuluko ngizothuka and bengazi lutho, bengakwazi ukuthunga. Okay. Yes. Yeah, so wafika wenze njani? Ngafike ngomsombuluko safunda nje paperwork, Theory, theory, safunda theory and then izolo ngafundiswa ukukhathi iphinifa, ngafundiswa ukuhlanganisa from OPC to into engiyigqokile Ufuna njengamanje. ungitshela ukuthi ubungakwazi Bengingakwazi. ukuthunga njengoba ukhipha into guys Bengingakwazi ukuthunga, kwayimina ngikhono. nayi tekishe umncinci. Kwayimina Ngifuna niyibone. Kungithathe one day. Wow. One day. Uyenze into yakho. Yes. Monday wenza theory yakho, bhala Yebo. ama notes akho. Yebo. Then Tuesday wakhatha iphinifa Ngakhatha. lakho. Wathunga njengoba usugqokile nje half kulesithathu. day namhlanje Wow, Dali, siyakubongela mama, siyabonga. Ngiyabonga.